Awusizodlala imidlalo eminingi lana. Asiqaleni ngawo-ke lo wokufuna indandatho uyabona. Oh wow. Iswakala imnandi ke yazi. Asidlale. Kulungileke sizofaka indandatho emanzini. Nanoma ubani nje oyitholayo indandatho uzohlebela phela umyeni wakhe noma yiphi nje imfihlo azomtshela yona. Imfihlo njani leyo? Kahle ngisho ukuthi nanoma yini nje ehlekisayo uyabona. Kuzoba mnandi. Umdlalo munike lo noma wena zenzela. Hayibo. Hawuyini? Kulungile. Kuzoba mnandi. Sesingaqala? Yeah. 2 na 3 ibhekening. Ibhekeni bo. Monica, uwena ophumelele. Ngiyakuthanda. Manje kumakoti wethu omusha uzosho inkondlo, azisheke. Abaka Dalvin namhlanje ba celebrate Sakrandi. Buka mina namhlanje ngingenile la ekhaya ngokuqala ngenxa nje kaVinkrandi. Wena lami. Zishawelani ngempela izandla ke? Cha ngincomela nje ubiyena bakhe. Buka. Bekuzoba ngcono kabi ukuba ukhulume ngodiwani lopholi. Wakhuluma futhi nangoNkulunkulu wethu nje. Kodwa uthe Sankrandi. Kodwa uyayiqonda lento oyishilo. Cha uqinisile. Kodwa kungani ngamele mina? Ngithi Sankranti umcimbi nje. Angithi iSankranti noVinkrandi kuyahambisana, ingakho ke ngishilo. Mina bengithi nje uSankranti vele lelo gama, igama nje leyibiliboca ingakho ngilisebenzisile. uSanklati usho inkinga. Ngani yama iyinhle lonto. Oh. Ngiyaxolisa. Sisi, isho amagama enkondlo ngenani. Lezi imbali azinalo nhlobo nje iphunga. Njengegama nje likaVrinkanti alihumusheke kalula. Hayibo. Usho ukuthi zonke lezi zinto ebezenzeka lokusile nje benganele impela nje. Uyamuzwani makode gila imkhube biza umkhwenyana ngegama. Cha mina Kale wacisha isibani kabili ezandleni zakho. Waphinde wakhahleleka into leziphuthi lapha phambi komnyango. Manje usuwenze ongaphezulu ke makoti. Uzobiza uSankranti lana. Wemaluma uthule kancane. Sunjani wena? Ngikama mangani mina? Ngikama manga la? Ngabe kumele ukhulume iqiniso ngempela? Ngiphethe kuphi? Tshale phela. Wena no. Kodwa mina awuvedana uthule nje. Ayikuphi? Shana phezulu. Ugade ingane yethu. Awusoli, ugade nje kahle ingane yakho. Yabona sesihamba thi. Ningakhathazeki nje enhlobo.
Usuke wakhuluma naye? Auntie, Uke wangimisa lapha ekuqaleni. Ngase ngiyama. Ngabe sumisile nje lo mshado. Kodwa uqhubekile washada. Ngiyakutshela kokugcina manje. Akwakabi late. Mina angifuni ukuthi ungene entweni ekubeni ungayithandi impilo yakho yonke mntanami.